Once I was clothed in the rags of my sins, wretched and poor, lost and lonely within, but with wondrous compassion, the King of all kings, in pity and love, He took me under His wings. Once I was clothed in the rags of my sins, wretched and poor, lost and lonely within, but with wondrous compassion, the King of all kings, in pity and love, He took me under His wings. Oh yes, oh yes, I'm the child of the King. His royal blood now flows through my veins, and now who was wretched and poor now can sing, praise God, praise God, I'm the child of the King. Oh, and now I'm a child with the heavenly home. See, my Holy Father has called me His own, and I'm cleansed by His blood, and I'm clothed in His love, and someday I'm gonna sing with the angels above. Oh yes, oh yes, I'm the child of the King. His royal blood now flows through my veins, and I who was wretched and poor now can sing, praise God, praise God, I'm the child of the King. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, I'm the child of the King. His royal blood now flows through my veins, and I who was wretched and poor now can sing, praise God, praise God, I'm the child of the King. Oh yes, oh yes, I'm the child of the King. His royal blood now flows through my veins, and I who was wretched and poor now can sing, praise God, praise God, I'm the child of the King. Praise God, praise God, I'm the child of the King. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yami Jesu Kristu. Amen. Igama lami ngumthokozisi wakangobese khona la kwaZulu Natal ePietermaritzburg. Njengoba sazi-ke ukuthi inyanga yethu le njengamadoda uhulumeni ayibeke eceleni la kufanele sikhona sikhuluma ezethu njengamadoda. Ngibonga ukuthi-ke ngithola ithuba
lokuthi ke sibonisane thina njengamadoda ukuthi siba abantu abathembakele emphakathini. Siyazi sonke ukuthi kulesikhathi samanje thina njengamadoda sibonakala njengabantu abahlukumezayo, sibonakala njengabantu abangenalo uthando, sibonakala njengabantu ababulala abantu besifazane nabantwana, sibonakala njengabantu ongekho kuhle okulindeleke kona. Kanti engifisa ukusho ukuthi thina njengamadoda uNkulunkulu usethembile, uNkulunkulu ulindele thina njengamadoda ukuthi sishiye konke okubi bese senza okuhle, sivikele abesifazane, sivikele abantwana bethu, sibe nothando. Ngikhumbula uma ufunda incwadi kaNehemiya 1:4 lapho befika khona bathunyiweyo kuyena bezomtshela ziwile indonga zaseJerusalema, bemtshela ukuthi konakele ngisho amasango ashisiwe isitha. Ngikhumbula ke incwadi kaNehemiya 1:4 lapho kufika khona izithunywa zivela eJerusalema zizomtshela uNehemiya endaweni ayisebenzela kuyona ukuthi indonga zaseJerusalema ziwile, amasango abhidliziwe noma ashisiwe. Bathi mabefika kuyena bemnika lo myalezo. Mawufunda uverse 4 uthi uNehemiya, when I heard these things I sat down, I cried, I moaned for days. I then fasted food. Then I prayed to God Almighty. Kumina ke bahlobo bami abathandekayo formula ebalekile le ukuthi noma yini embi engeyinhle kahle ezwakalayo noma umbiko ozwakalayo ofikayo, ngabe kukhulunywa ngathi noma ngabe kukhulunywa ngesizwe noma ngabe kukhulunywa ngemndeni yethu, ukuthi singatatazeli sithathe inqumo ezingezinhle, si react isikhathi singakafiki, but sit down like Nehemiya, hlala phansi ucabange, uzinike isikhathi ucabange, uphinde futhi uzinike isikhathi makuthi khala ukhale uwedwa, go through those emotions, allow yourself to be human. Ngoba lesizulu esithi indoda ayikhali senza amaphutha amaningi, sigcina izinto eziningi ezimbi ngaphakathi kwethu. uNehemiya uthi mangizwe ukuthi konakele ekhaya, indonga ziwile, uthi ngahlala phansi ngakhala ngalila insukwana, ngase ngizila ukudla, ngase ngithandaza kuNkulunkulu. Ngiyafisa ke silandeleke leyo formula, kunanoma yini esibhekene nayo ke sihlale phansi masizwe kungekuhle, ngabe kwenzeke emakhaya, ngabe kwenzeka kwezothando, ngabe kwenzeka emndenini, ngabe kwenzeka emabandleni, ngabe kwenzeka emphakathini, ngabe kwenzeka noma yilaphi, uma sizwa ama reports angemahle singatatazeli ukuthatha inqumo, ngoba yila senza khona amaphutha njengamadoda bese siyaxekeka, njoba izibalo zisiveza njengabantu abahlukumeza abesifazane, njengabantu abahlukumeza abantwana, njengabantu abangenzi kahle emphakathini. Kube kulindeleke thina njengamadoda ukuthi kube yithina esiba impendulo uma izwe selonakele. Ngathi uNkulunkulu angasipha amandla, asiphe umdlandla, senze lokhu okulindeleke kuthina. Thina njengamadoda sabantu okulindeleke ukuthi sinakekele, sabantu okulindeleke ukuthi sivikele, sabantu esilindeleke ukuthi sondle, sabantu esilindeleke ukuthi sibe nothando, sabantu esilindeleke ukuthi kube nokuthula, sabantu kufanele kulungiswe izinto ezonakele. Uma izinto sezonakele akuthina okufanele kube senze okubi ongabe sikwenza kubantwana, ongabe sikwenza emakhaya, ongabe sikwenza kubantu basifazane, kodwa yithina okufanele sibe yisolution. Nakulesikhathi samanje secorona kufuneka thina njengamadoda sibuye ezintweni ezimbi esingabe siyazenza, sishiye konke okubi, kodwa sifune ukuba ingxenye yesolution, ukuthi yini singayenza ukuze kube khona ikhambi, ukuze kube khona ukuthula, ukuze kube khona isixazululo, ngoba ngaphandle kwethu njengamadoda ngeke izixazululo zibe khona. Sesifikile isikhathi sokuthi singaziwa njengabantu ababulala abantu besifazane, sesifikile isikhathi sokuthi singaziwa njengabantu abashaya abantu besifazane, sesifikile isikhathi sokuthi singaziwa njengabantu abagwaza abantu besifazane, sesifikile isikhathi sokuthi singaziwa njengabantu abenza okubi nabahlukumezayo, abanesihluku esimangalisayo, kodwa sitshengise ukuthi uNkulunkulu siphe ikhwepha ukuthi sivikele bonke abaseduze kwethu. uNehemiya mezwa ukuthi akuhambi kahle ekhaya, wathatha isinqumo sokuthi let me go and rebuild the walls of Jerusalem. Nathi kulesikhathi samanje sinikwa inselele sokuthi maziwa ingange zamabandla, maziwa ingange zamakhaya ethu, maziwa ingange zemndeni yethu, kube yithina oNehemiya besikhathi esosukuma sinakekele senze okuhle okuzokwenza ukuthi isizwe sibe nethemba. Mangakhona indoda eyodwa nje engathatha isinqumo sokuthi mina noma angenza
ngizokwenza okubi onke amadoda kodwa ngizokwenza okuhle mina. Abaseduze kwami bazozizwa bephephile, abaseduze kwami bazozizwa benokufudumala. Lapho ke ngingaqalela kuleyo ndoda kungene kubhebhetheke kuye kwenye indoda bese isizwe sisakhelwa amadoda ahlabahlosile, amadoda aqotho, amadoda aziphatha kahle, amadoda azihloniphayo, amadoda ahlonipha imizi yawo, amadoda ahlonipha ubuholi bawo, amadoda anenqubekela phambili. Senze okubhekekile okuhle, sivuselele ingange zeSouth Africa, sivuselele ingange zesifundazwe sethu, sivuselele ingange eziwile zemizi yethu. Abantwana bethu basethembe njengobaba babo, basethembe njengobhuti babo, basethembe njengomalume babo, basethembe njengomkhulu wabo. Kungabi khona into ethi ngeke umntwana sale ngoba khona mina njengendoda, kodwa wonke umuntu owesifazane azizwe ekhululekile ngoba sesithathe indawo yethu esifanele njengamadoda. Siyeke ukwenza okubi. Sesifikile isikhathi sokuthi sibonakale ekhungweni zemfundo, singabonakali emajele. Sesifikile isikhathi sokuthi siphile sibe bahle njengamadoda, singabonakali sifa singena emathuneni ngenxa yenqumo nobudedengu esibenzayo ngempilo zethu. Sesifikile isikhathi sokuthi sivuselele ithemba. Mayibonakala nje indoda ihamba, ibonakala ikhuluma, wonke umuntu abe nethemba lokuthi nasi isixazululo. Asibe oNehemiya bekhathi, asibe amadoda exazululo ekhathi, bonke ububi buphele uma thina sibambisene njengamadoda. Ngoba masenza okuhle siyoba nekusasa eliqhakazile eSouth Africa, eKwaZulu Natal, soba nekusasa elihle ekuhlaleni emabandleni, kube nokuthula ngoba sethenjiwe thina njengamadoda. uNkulunkulu ngathi angasibusisa, asiphe okuhle kodwa asiphe amandla. Masithatha inqumo zokuyeka konke okubi esikwenzayo kodwa sibe amadoda esikhathi, amadoda aqotho athembakele. Amen. Ngiyanibingelela bangane abancane endaweni zonke enikuzo emakhaya egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Hi friends. God is good all the time, and all the time he is excellent, and his love endures forever. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke noma sisemakhaya sikhumbule enkonzweni, kodwa uNkulunkulu lenzile ithuba lokuthi sikwazi ukuqhubeka simdumisa, sicule, sifunda ama-Bible stories, ama-Sabbath school lessons, sikuze sikhule kumazini nasekumesabeni uNkulunkulu. Umama umsane lo ozonixoxela istory sanamhlanje. Isihloko sesistory sanamuhla sithi uJesu omncane, Little Jesus. Mangikhuluma kanje ngikhumbula umthandazo siwuthandazayo sonke njengoba nibancane, siwuthandaza emakhaya, ezikoleni nasenkonzweni uqobo. Nami nganguthandaza lo mthandazo ngisemncane. Let us close our eyes as we pray. Woza Jesu omncane, ungenze ngibe mncane, ngikhule ngiqaphele. Jesu omnene, othobe ngenhliziyo, yenza inhliziyo yami ifane neyakho. Amen. Lo mthandazo nguthanda kakhulu. Ngiyazi abanye bawusho njengepoem, kanti kahlehle lo mthandazo une message ejule ngendlela emangalisayo. Ngithanda lo line othi yenza inhliziyo yami ifane neyakho. Ngiyathemba wonke umuntu emakhaya lapho uyathanda ukuba nenhliziyo efana nekaJesu. Njenganami nje njengoba ngimdala ngiyathanda ukuba nenhliziyo efana nekaJesu. Khona umunye ulayini othi ngifunde ngiqaphele noma ngikhule ngiqaphele. uJesu ke ekhaya lakhe njengoba sazi ukuthi uMaria noJoseph kwakungabazali bakhe uJesu, waqhubeka ekhula ngoba babemfundisa uJesu, bemfundisa ama-Bible stories, ecula noJesu. Kuthiwa waqhubeka ekukhuleni uJesu, kuthiwa he was obedient, he was pure, he was true, he was kind, he was respectful, he was attentive, he was helpful, he was cheerful, he was thoughtful, he was reverent. Wow. Ngoba uJesu wayelalela, efunda, ekhuthalele ukumazi, ukukhula amazi kabanzi uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ke kuthiwa kwakunomkhosi omkhulu obizwa ngokuthi Passover. Bahamba ke abazali bakhe uJesu kanye naye uJesu baya kuphi eJerusalem. They had to travel for 3 days ngendlela kwakukude ngayo. Mhlambe singathi nje kusuka la uya kuphi, angazi ukuthi yipi indawo ekude kangako ezothatha for 3 days.
Kodwa ke sebefikile lapha eJerusalem yaqhubeka le festival yaze yaphela. Uma isiphelile they had to come back home. Uma sebesendleleni uMaria uxoxa nabanye omama, uJoseph ubhizi uxoxa nabanye obaba, and they realized ukuthi uJesu was not with them. Bambiza Jesu ukuphi na? uJesu wayengekho. Bambuza kwabanye abangane abancane, "Ngeke nambona uJesu?" Bonke bathi cha, asikaze simbone. Maria was so stressed. She was so worried ngoba noma umuphi umzali uma edukelwe ingane yakhe uphatheka kabi angithi. noJoseph kanjalo baphatheka kabi, kodwa uJoseph wathi kuMaria, "Let's go back to Jerusalem siyombheka uJesu, mhlambe usalile khona." Nangempela bahamba. After 3 days futhi sebefika ke le Jerusalem, mabethi bambona uJesu phakathi kwabaFarisi nababhali. Kuthiwa abaFarisi nababhali kwakungabafundisi beBhayibheli abakhulu, abazi izinto ezinkulu ngeBhayibheli nangoNkulunkulu. uJesu wayebatshela indaba ezimangalisayo, mabebuza imibuzo aphendula uJesu, naye babuza imibuzo ejulile ngoba uJesu he was only 12 years of age. Umntwana emncane kakhulu ukuthi angazi into ezinkulu ezingaka. Kuthiwa babemangele lababhali nabaFarisi. Maria waya kuJesu uthi, "Hawu Jesu, yindaba sikufune yonke indawo, we were worried, sick about you. Why did you do that to us?" Uthi uJesu, "Why? Beningifunelani? Didn't you know that I had to be in my father's house?" Kuthiwa akekho waqonda ukuthi uJesu wayesho ukuthini mayesho njalo. Bamthatha kuJesu babuyela naye ekhaya. uJesu waqhubeka ke balalela abazali bakhe, waqhubeka futhi wafunda kabanzi ngoNkulunkulu, efunda ama-Bible stories, waze wakhula wamdala. Lithi iBhayibheli, Jesus grew in wisdom and in stature, in favor with God and with men. Nathi ke bangani bami abancane, uma sikhuthalela ukufunda iBhayibheli, uma sikhuthalela ukuthandaza, uma sikhuthalela ukufunda ama-Sabbath school lessons wethu, sizoqhubeka ekukhuleni kuNkulunkulu, emseni nasekumazini uNkulunkulu. And every one of you must strive to have a Christ-like character. Wawufuna ukuba ne-character efana nekaJesu? Mina ngiyafuna, impilo yami yonke ngiyafisa ukufana noJesu. Inkosi nibusise ke emakhaya, niziphathe kahle. Siyathemba lesikhathi lesi secorona sizodlula masinyane sibuyele enkonzweni. Let's pray. Siyakubonga Nkosi ngalesifundo sesitholile. Siyacela Nkosi usiza abangane abancane wherever they are, ukuba Nkosi bakhule, bahlakaniphe njengoJesu, balalele ukuze Nkosi yami bazokhula bebe nesimilo esifuze sikaJesu. Konke lokhu sicela ngoJesu, bonga manje phathe. Amen. Bye. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Sanibonani nonke ihlobo zami ethandekayo. Ekseni nje namhlanje ngelanga likaNkulunkulu wethu osithandayo, uBaba osezulwini owasihlonipha ngokusibekela eceleni usuku lonke lokuba kube usuku lwakhe olubusisekile phakathi kwamalanga noma insuku ezisikhombisa engaqanjwanga amagama. Kuthiwa nje lokuqala, olwesibili kuze kufike kwelesikhombisa, kepha lolu suku lona lodwa lanikezwa igama lokuthi yiSabatha, okuwusuku lokuphumula. uNkulunkulu aphumula ngalo ekuqaleni, wabusisa wangcwelisa konke akwenzileyo. Ngakho-ke wasikhumbuza-ke nathi ukuthi uma simthanda, simkhonza, sigcine imiyalo yakhe okhona phakathi kwayo nomyalo wesine othi khumbula ungcwelise usuku lweSabatha. Namhlanje-ke kuyithuba lokuqinisana futhi endleleni yethu yokukholwa, njengoba siphila-ke esikhathini la i-COVID-19 idlange khona eSouth Africa yonkana. Senyukelwa zibalo zabantu abangenwe lokukufa, nezibalo zabantu abashonayo
nokwesaba kuthanda ukukhuphukela, novalo luthanda ukwenyuka, nemithetho kwesinye isikhathi ayigcineki kahle esibekelwe yona. Siyacela kodwa ukuthi wonke umuntu azame ngawo wonke amandla ihlobo zami ukuthi lowo mthetho awukhumbulayo nobekiwe awuhloniphe ukuze singabi ngabantu abazinikela ekufeni sibhekile sinomqondo. Namhlanje ngithanda-ke ukuba nginiphe umlayezo wethemba. Inkonzo yethu yanamhlanje isihloko sakhona sithi njena-ke uMichael uza kusukuma akhulule abantu bakhe. Mhlawumbe sikukhumbushe lokhu sithi Michael shall stand up and deliver his people. Ilowo kumlayezo wethu wanamhlanje. Uma ngikhuluma ngomlayezo onjengalowo sihlobo, usuyabona vele ukuthi incwadi engiyifundayo isahluko seshumi elinambili, incwadi kababa uDaniel, sahluko 12. Izofunda-ke amavesi okuqala amane. Engicela ngaphambi ukuthi ngiwafunde lamavesi, ake ngivumele-ke ngisondeze wonke umuntu enkosini ngomkhuleko asikhuleke. Baba wethu osezulwini, mdala wezinsuku, uNkulunkulu awukhokho bethu, uNkulunkulu owazi konke ngalomhlaba, onenjongo enhle nenhloso enhle ngomuntu. Uyamthanda Nkosi umuntu, ingakho umeze ngomfanekiso wakho. Inhliziyo yakho ayimnandi uma kukhona izehlo ezibuhlungu ezigcwele emhlabeni ezihlela abantwana bakho abaphilela umhlaba awudalayo. Siyazi injabulo yakho ukuthi ikuphi. Uyathokoza uma umuntu owumoni ebuya esindiswa. Siyacela-ke Nkosi uba nakulesi sikhathi usilulele isandla sakho sami esisindisayo. Akekho omunye umsindisi nguwe wedwa. Alikho elinye igama esinikiwe lokusindisa ngaphandle kwelakho. Sindisa-ke Nkosi kulokhu kufa okugcwele izwe, usihawukele Nkosi ithandekayo. Ngiyakhala-ke Nkosi nami njengenceku yakho, ngibeka Nkosi labo asebebambekile ukuthi Nkosi umusa wakho mawabasindise, noba Nkosi basema-ICU abaphume bephila ngegama likaJesu. Kuthi Nkosi abangakahlabeki bavikele Nkosi bangahlabeki. Laba Nkosi abasindayo ngempela mabasinde. Sicela lakho igama-ke sikale le nkonzo kuba Nkosi uyiphathe wena, mangisithele mina uphakame wena Jesu. NgoKristu ngiyakhuleka Baba kuze kube phakade. Amen. Bese ngishilo ukuthi isihloko sethu sithini. Ngicela-ke ukuthi sibuyele encwadini kaDaniel, sahluko seshumi nambili, sifunde uverse 1 no2 no3 noverse 4. Daniel chapter 12 verses 1 up to verse 4. Ithi-ke lapha-ke le ncwadi uma ngiyifunda ithi-ke ngaleso sikhathi uMichael uyakuvela, isikhulu esiqhamileyo esumela abantwana babantu bakho. Kuyakuba isikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube ileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa, bonke abafunyanwa belotshiwe encwadini. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka, abanye bavukele ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Kepha wena Daniel gcina amazwi, unamathelise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Abaningi bayakwehla benyuka, ulwazi lube luningi. Inkosi ibusise ukufunda kwamazwi ayo ngalesi sikhathi ngegama likaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Hlobo sami esithandekayo, incwadi kaDaniel iqoqisa izahluko ezishumi elinambili nje kuphela. Izahluko lezi-ke hlobo zami ezingu-12 ziyahluka isikhathi esiningi esinye kwesinye. Ngamanye amagama isahluko ngasinye sikwazi ukuyiphatha yonke indaba yaso uma sivala siqede inkulumo ebesiyikhuluma, bese esilandelayo singaqhumi kwesingaphambili siqale inkulumo entsha ezimele gelekece. Okwenza ukuthi-ke le ncwadi ibe incwadi emnandi nokuyifunda kube mnandi, ngoba isahluko ngasinye siwakhela sonke isithombe odinga ukusazi ukuthi kwenzakalani la. Kodwa isahluko sokuqala uma sisibuka
sibonakala siyisahluko senhlekelele enkulu, inhlekelele yokudla lapho abafana abane onguDaniel, Ananiya, uMishael noAzariya bebhekana khona nenselelo yokuthi banikezelwe ukudla okuhlinzekwa inkosi yaseBhabhiloni la bekhona ngokuthunjelwa khona. Siyathola ukuthi abafana bathola benenkinga yokuthi abakwazi ukudla lokudla ngezizathu ezimbili. Sokuqala ingoba akuhlanzekile, esesibili ingoba lokudla sekuthandazelwe ezithixweni zakhona eBhabhiloni. Bema abafana bathi nje ngqi bayinqoba lenkinga ngenxa yokukholwa kwabo kuNkulunkulu. Kwakuyisimo leso siyinhlekelele kodwa basinqoba ngoba uNkulunkulu wabe enabo. Ngiyabathanda uma sebekhuluma amazwi athathekisa kakhulu. Uma ngabe belaphayana bathi sicela ukuthi usinikeze lokhu kudla esizokuncoma thina okuhambisana nokudla okuqhamuka emhlabathini ongaba ngamaveji nezithelo nokunyeke okunjalo. Ithi-ke iBhayibheli basebenze kanjalo yaba nenkinga induna yokuthi bazozaca bangabukeki bebahle kodwa basebethi awusinike insuku eziyishumi nje kuphela usihlole bese uyasibona. Ithi iBhayibheli ensukwini eziyishumi uNkulunkulu wabapha ubuhle obudlula laba abanye ophindwe igaba eziyishumi nokuhlakanipha okunjalo. Ithi iBhayibheli yami kodwa uDaniel yena wabe sethola ukuqonda iziprofetho okungukuthi waqonda ubabone imibono namaphupho akwazi ukuyichaza nangendlela uNkulunkulu achaza ngayo. Usahluko sokuqala sisakhela isithombe sokuthi enhluphekeni esuka ehlela abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu nabantwana bakhe ekugcineni uyanqoba. Sahluko sesibili sibona inhlekelele futhi eqhamukayo engasafani neyokuqala, inhlekelele yolwazi. Umbuzo othi ngubani ngempela owaziyo, ngoba nampa abantwana babantu abaphila laphana eBhabhiloni abayizithenjwa zenkosi yabo uNebukadnesari bengasenalo ulwazi lokuchaza iphupho nencazo yalo ukuthi liyini oqala iphupho, number 2 lichaza ukuthini. Ngenkathi behluleka izangoma abathwebulayo nezanusi noma bonke abahlaliphile baseBhabheli, kwaba khona ukuthi futhi uNkulunkulu wasezulwini aveze inceku yakhe uDaniel nabangani bakhe kuyibona abaphumelelayo futhi sebekhulekile becela uNkulunkulu ukuthi abalekelele ngokukhanyisela lenkosi iphupho nencazo yalo iyabe ilidika kangaka inkosi uNebukadnesari. IBhayibheli yami ngemva komthandazo uNkulunkulu osezulwini wayembula imfihlakalo encekweni yakhe uDaniel. uDaniel wasevela phambi kwenkosi esekhuluma amagama amnandi esethi kukhona uNkulunkulu ezulwini owembula imfihlakalo. Uyazisile inkosi uNebukadnesari okuyimicabango yephupho emqondo yakho nenhliziyo yakhe embhedeni wakho. Waqhubeka wachaza wayesethi umbuso wakho ungumbuso obekwe uNkulunkulu, kodwa futhi khona neminye imibuso ngemva kwayo eyoqhamuka futhi nayo ngegaba zayo, umbuso owodwa ngesikhathi. Usahluko sesibili usakhela isithombe sokuthi ekugcineni uNkulunkulu uye onolwazi lonke, ohlakaniphe kakhulu, uyena futhi nombula imfihlakalo ezehlula idalwa ezingabantu ezingenamava okwembuleleka ngaphandle kokuba zikholwe uNkulunkulu owembula imfihlakalo. uDaniel uba iqhawe futhi nalapha sahluko sesibili ngokuzokhanyisa iphupho likaNebukadnesari wabe lichaza ukuthini nokuthi liyini iqobo lalo iphupho lelo. Wasephakama uNkulunkulu, waphakama wakhonzwa wadunyiswa. Yazi yayimbona lenkosi ukuthi khona uNkulunkulu kaDaniel ongafani noThixo bayo baseBhabheli. Kodwa mayiqhubeka incwadi kaDaniel ko-44 kesekugcineni ibonakala uJesu Kristu eqhamuka ephethe umbuso ozoba umbuso omkhulu oyochitha yonke lembuso ike bakhona emhlabeni. Uqobo lwawo bese uma ingunaphakade lonke. Lo mbuso ufaniswa netshe
eliqhamukile kengazandla lafike lashaya enyaweni zesithombe akhulume ngaso uDaniel esichazela inkosi Nebukadnesari ukuthi leli tshe leli lathi malisishaya enyaweni isithombe kwachitheka konke okungaphambili kwaba yinto engasekho kwasekuthi itshe leli lakhula laba umbuso omkhulu umbuso omiphakade ezimnandi ke zithi lo mbuso waphakade okaKristu okaNkulunkulu wakhe okaNkulunkulu wethu umbuso wobukhosi umbuso ominjalo eminye imibuso ifika ekupheleni siyabonga futhi ukuthi lo mbuso kaNkulunkulu uma usumi njalo ungafike ungadluli wona akabusi yedwa uThixo neingelosi kodwa nabantwana bakhe abahluphekile emhlabeni babambelela okholweni bathembeka kuye baqina noma zizima izinto eziqhamuka empilweni zabo noma livivinywa ukholo lwabo noma behlukunyezwa ngokukhola kwabo babambela kuNkulunkulu wabo abakholwa nguye kwaze kwaba sekufeni noma egcineni base bethola kuNkulunkulu abanikeza umkomelo okungiphilo okuphakade egcineni sahluko sesithathu kaDaniel qhamuka futhi enye futhi inhlekelele lapho qhamuka khona ukuthi ngobani ngempela kumele makakhonzwe phakathi kwenkosi ebonakalayo nenkosi engabonwayo ubani ngempela kumele akhonzwe phakathi kaNkulunkulu waphakade nenkosi ehamba besiyadlula emhlabeni inezithixo zayo engasho lutho eyinamakhala kodwa engenabo ubuchopho eyinamakhala kodwa engaphefumuli eyinomlomo kodwa engakhulumi eyinezandla kodwa engaphathi eyinezinyama kodwa esingahambi eyinako konke ngendlela ekhandwe ngayo kodwa akukho ubuchopho kuzona uNkulunkulu kuphela uNkulunkulu akekho omunye uNkulunkulu ngakho ke abafana abathathu kulokhu engekho phakathi kwabo uDaniel sibona uHananiya Mishael noAzariya beyimele inkolo yabo ngithanda amazwi abawakhulumayo mase bethi Nebukadnesari asesabi thina ulaka lwakho noma lingaphuma libe kangakanani asesaba ulaka lwakho asesabi futhi nomlilo osubasile ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusisindisa kulomlilo wena Nkosi owubasile washisa izikhathi ezisikhombisa ithi ke mayiqhubeka le ndawana bathi ke kodwa futhi uma uNkulunkulu wethu engasikhululanga kodwa siyazi yosikhulula kodwa bengasikhululanga kuyokwaziwa ukuthi sakuncama ukufa kunokuba silahle uNkulunkulu silibale ukukhonza into ezibonwayo okuyizithombe zakho asinakukhothama kulombhoshongo osukumisile wesithombe segolide ngoba awethu amadolo awaguqeli izithixo nezidalwa nakho konke kodwa awethu amadolo alungele kuphela ukukhothamela ubaba wethu osezulwini kahle kwesesine uma nginikeza nje kancane umlando incwadi kaDaniel siyathola ukuthi inkosi Nebukadnesari igcina ke nayo isikhuluma amazwi okuncoma iBhabhiloni elenzile kodwa futhi siyathola ukuthi konke lokhu igcina ithotshwa ikhishwa ngaphandle iyoba isilwane iyodla utshani njengenkomo iba noboya ishintsha isystem yayo iba nakho konke kwesilwane iminyaka eyisikhombisa egcineni yazovuma ukuthi akakho omunye uNkulunkulu ongakhonzwa kuphela uThixo wasezulwini sahluko eziwu4 esengikhulume ngazo uNkulunkulu uyanqoba abantwana bakaNkulunkulu bavivinywa bayahlukunyezwa bayalingwa kodwa ekugcineni uNkulunkulu nabakhe bayaphakama bengabanqobi nalesi sikhathi esiphila kusona uzophakama uNkulunkulu abe ngumnqobi anganqobi yedwa kodwa nathi esomkhonza noma kubukhuni esomkhonza noma kunzima esomkhonza noma sigula noma ngabe bakusifica ukufa kusifice simkhonza uNkulunkulu ingakho singabakhe ngoba nayo Jehova qala ungowethu wasithanda kuqala uThixo nathi siyamthanda uNkulunkulu siyomkhonza kuze bese kupheleni sahluko ke sesihlanu asiqhamuka lapha egcineni kubonakala inkosi eyabe iganga isiphakeme izazi kakhulu yayisithatha izitsha kaNkulunkulu ezayifike nomkhulu wayo ngaphambilini yathatha izitsha yayikhiphela ukuba bazokuphuzela kuzona ezingcwele kaJehova uNkulunkulu wabhala ngomunwe odongeni mele tekele ufasini wadedeka futhi lenkosi kodwa wafika uDaniel wachaza lonke iphupho waphakama uNkulunkulu wehla umbuso waseBhabheli waphela ngo539 wangena umbuso landelayo wamabadayi namapharasi ngoba uNkulunkulu wakhe umbuso umiphakade ngesikhathi eminye imibuso yedlula iyafika yedlule okaJehova umbuso umize bephakade angeke
ngeke uze wedlule. Ngithi namhlanje awenzanga iphutha ngokukhetha uNkulunkulu ngoba umbuso wakhe umi phakade. Awenzanga iphutha ngokukholwa nguJesu ngoba umbuso wakhe umi phakade. Ngiyaphinda ngithi le mbuso eminingi esiyadlula okaThixo umbuso usekhona usamile and uyeza uzokuma nginaphakade lonke ezimnandi ezokuthi uzobukhona nawe ngikhona nami sizobusa nginaphakade lonke nenkosi yethu uqobo lwayo. Sahluko sesithupha siyathola futhi ukuthi kwaba khona ukuvivinya kaDaniel inceka kaNkulunkulu ngokuthi isatshiswe ngokuthi ayeke ukuthandaza kuJehova. Singayeki ukuthandaza noma kunesimo seCovid-19 noma kunesimo sokugula nanani. Singayeki ukukhuleka noma kwenzakalani. Wakhuleka uDaniel ikhathe ezintathu kuNkulunkulu osezulwini esecushiwe izitha zakhe ngoba behlulekile ukumfumana nesici kweyakhe impilo basebemmela ngasekukholweni kwakhe ngakuNkulunkulu wakhe angeyeke ukukhuleka ebhekise kuJehova ekhuleka sonke isikhathi ikhathe ezintathu ngelanga. Kodwa uma izongena emlilweni kahle kahle emabhubesini ithi iBhayibheli yami inkosi uqobo lwayo yona iyakhuluma yathi weDaniel ungasabi hamba ngizamela ukuba ngikuhlengahlenge kodwa ngihlulekile ngoba bangishaye ngomthetho ongaguquki wamamadayini namapharasi. Kodwa into engiyaziyo nansi ukuthi Daniel uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uyakukusindisa. And ngempela wangena emphandweni uDaniel and ngempela wasinda. Inkosi zange idle ngisho ukudla nomculo ebuhlale ulale zange ulalele. Kwathi ekuseni kakhulu yagijimela emgodini yamemeza yathi Daniel ceka uNkulunkulu ophilayo hawu uyaphila na? Wathi mana njalo Nkosi yathi awu bakabonga uJehova waphakama uDaniel. Ngempela uJehova uNkulunkulu kaDaniel wamsindisa. Yabona ke hlobo sami ngifuna ukusho ukuthi ke ngicela ukushiya lapho kamanje ngibele la ngiqale khona kusasahluko selungane seshumi elinambili. Kodwa bengikunikeza nje isekelo sokuthi from chapter 1 to chapter 6 uNkulunkulu uyanqoba. Ngakho-ke naku-7 kuya ku-12 futhi uJehova uyanqoba. Abakhe bayahlupheka kodwa isiphetho uNkulunkulu uyena unqoba. Ngakho-ke musukusaba musukukhathazeka naloku kufa okudida ingqondo nokusabisayo okumi phambi kwethu namhlanje okusikhinyabezayo ngazo zonke indlela. Mangiduduze Nkosi yami labo osekwenzekile balahleka lezihlobo zabo ngokugula okuhambisana nalesifo lesesikhona njengamanje. Awu bakithi uJehova aniduduze nithola ukuphola nokwamukela. Asakazi lokuba sizonihambela sizonikhulekela noma sizongcwaba kanye nani ngokuhlonipha imithetho ekhona ezweni nokuzama ungachithekisi isifo sigcwale futhi indawo zonke. Kodwa ngithi nje abasebesho lehlobo zabo bangcwaba ngicela ukuthi uJehova baduduze abaphe amandla. Nalabo abasagula Nkosi yami ngiyacela uJesu ophilayo abasindise nabagulelwayo abasize uJehova kusindi ihlobo zabo. Ngiyacela futhi nabangakaguli Inkosi yenza umusa bangagcini ngokugula. uNkulunkulu asilekelele sokunqoba lento esibhekene nayo namhlanje. Hamba nami ke mangabe siqhubekela phambili siya endabeni yethu. Ngifuna sibuke manje wethandekayo indaba yonke lapha yana ke ukuthi uDaniel sahluko 12 lengikhuluma ngaye ngabe ke yena uchaza ukuthini na. Okokuqala nje kufanele sikubheke ke manje ukuthi indaba enkulu ithi uMichael uzokuma lapha yana. Ngavela ukuthi uma uMichael esiphakama ehlobo ethandekayo kobe sekuyisikhathi esifanele sokuthi uMichael aphakame. Inhloso yokuphakama kwakhe ukukhulula abantwana bakhe osizini olobe selifikile olungakaze libe khona soloko abakhona abantu. Ngesikhathi uMichael uKristu ephakama uphakama njengomvikeli wabantu bakaNkulunkulu. Uyaphakama ngesikhathi amandla ahlubuke uNkulunkulu nakho konke okwaxhasile amandla kwasupportayo sekuhlangene sekunenhloso eyodwa yokuqeda ngabaningi abakhonza uNkulunkulu. Abese uMichael ephakama. Lokho kuchaza ukuthi ngesikhathi ephakama uMichael ingoba amandla obumnyama azobe khona emhlabeni. Itarget yawo kungukuqeda ngabakhonza uNkulunkulu wethu osezulwini. Mamela ke kafushane nje ngaphambi inkosi ibuye ngokwesibili uthandekayo kuyoba khona isikhathi sokugcina esinzima
lapho sobe sithola khona ukunyakaziseka laba abakhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Ngicela sibheke uSambulo 13 uma unesikhathi eBhayibhelini lakho ubone ngabe uchaza kanjani ukusekela lenkulumo engiyichazayo. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi kuyokwenzakala kanjani lokhu na? Kuyokwenzeka ngoba abakaNkulunkulu abaqinisileyo bazomemezela ivangeli lombuso ngamanye amandla angakabikho njenganamhlanje. Asikashumayeli sisaganga nje kuza isikhathi sokushumayela lapho amandla kaMoya eNgcwele sefikile phezukwethu sibe ngofakazi bakaJesu njengabafundi bokuqala noma njengabantu bakaNkulunkulu bebandla lokuqala. Seshumayela kanjalo umbuso uzobe uphethe intambo uyophazanyiswa ukushumayela kwethu okunamandla bese usishushisa usiphazamisa noma uqonda ukusiqeda. Leso sikhathi leso uMichael uyophakama ngoba uMichael uyaqonda ukuthi leyo mpi yobengasekho ezingeni lethu yobe singaphezulu kwamandla nathi esinawo. Kufuneka aqobo lwakhe manje uMichael umqaphi wabangcwele asukume abangcwele abamele abangcwele. Kodwa nathi ke masishumayele engathi siyasha shumayela nathi khona amalahle phansi kweinyawo zethu siphakamisa uJesu siphakamisa zikaNkulunkulu namaqiniso onke umbhalo wakhe osibekele wona. Masishumayele ethothekayo kungathi siyasha. Ngakho ke ngosuku isivivinyo nqangi esobe sikhona esithi kobe kuhlolwa ukuthi sikhonza bani uNkulunkulu noma sikhonza umphiko uKristu na. Kodwa leso sikhathi uMichael uyophakama amele labo bantu bakaNkulunkulu abankolo yabo iqinile kuJehova, abathemba labo linguJehova, abahlezi kuNkulunkulu owumahlelo konke wahlelayo umhlaba kanye nezulu. Mayiqhubeka indaba ithi ke abantu uMichael ezobasukumela bangobani na? Abantu abamagama abo alotshiwe encwadini. Incwadi yiphi na? Incwadi kaKristu yokuphila equkethe amagama abantu abamukela usindiso ngalesi sikhathi sokugcina esiphila kusona nabahlezi osindisweni bangasukumi bangasuki noma kukhona imililo eshisayo banamathele egcineni kuze uthi egcina kosuku uKristu abaphakamele ngoba balotshiwe encwadini yokuphila. Uma amandla obumnyama esebenzisa umbuso wesikhathi esiphila kusona kanye nomphiko uKristu ozophakama egcineni abanqobe abakaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wethu uyanqoba ngasonke isikhathi. Maningi amavesi ngabe ngiyawasho kodwa mhlawumbe ngicela nawe uwabheka mawufunda izwi lakho elingcwele. uMichael ngesikhathi lesi uyaphakama ukwahlulela abese bagcina abakhe amagama abawashicela encwadini yokuphila bese bebonakala ukuthi egcina kosuku ngempela bamele kuba basindiswe ngoba amagama abo alotshiwe encwadini yokuphila. Ngakho egcina kosuku mayiphakama uMichael ahlulela phuma inkulumo eqeda ukukhuluma ngabakhe ngapha kwesokudla abalahlwayo ngapha kwesokunxele kuhlwana phakathi bese abalahlweyo bephatheka abasindisiweyo phakama uMichael abamele abakhe ngaleso sikhathi leso. Imayiqhubeka iBhayibheli lami ithi abaningi abalele othuleni bayakuvuka. Hlobo sithandekayo, uyazi indaba yovuko indaba enkulu. Ngiyayithanda futhi ukuba ke ngishayele isipikili ukuthi yazi indaba yovuko bazalwane kuba beyingekho ngabe ukukholwa kwethu kuyize. Kodwa balukhona uvuko kwabafileyo noma singalala kulungile. Namhlanje iningi lethu siyabuka emuva sibona abafundisi esesibathanda beyikhonza inkosi ngeqiniso asebalala. Sibona abazalwane ababe isikhuthazo nakithi bemthanda uThixo asebaphumula. Sibone imindeni yethu phakathi kwayo kukhona amalungu amhloniphile uNkulunkulu kodwa salala kulungile. Uma nje befele enkosini babusisekile. Amagama abalotshiwe encwadini yokuphila yewundlu bazobonakala egcineni bayiphakama uMichael nabathola ukuvuka futhi bakhululeke. Ngamanye amagama uMichael uma izobuya egcineni mayiphakama ukhulula inhlangothi ezimbili, uhlangothi lalabo abalele befele kuye nabaphilayo bephila kuye, bobabili abavuswayo emhlabathini oqandayo nabaphilayo emzimbeni bekholwa nguyena bayakhululwa mayiphakama uMichael. Uyeza uMichael uyophakama egcineni ngesikhathi sokubuya kwenkosi yethu ngokwesibili. Ngifuna ukusho ukuthi
abafundile kwezenkolo bachaze kahle ukuthi uDaniel yona ncwadi okumele ifundwe ngabantu abaphila emhleni yokugcina. Incwadi yesambulo iyiwele incwadi kaDaniel kumele zifundwe ngabantu abaphila esikhathini sokugcina futhi bayifunde bayiqonde bese sibavusela ithemba nangezikhathi amathemba engekho. Mangisho lokho ukuthi akasithinte uNkulunkulu esekhaya ezulwini, asitshengise ukuthi usesekhona usaphila, asiqinisekise, asinike isibindi nesiqiniseko sokuthi asisele sodwa ekuhluphekweni kodwa uNkulunkulu ubhekile esezulwini. Kuyabhala obhala kahle bathi uEllen White uthi asikho isilingo esiza kumuntu sikaze ngesikalo uNkulunkulu kunesikalo sakhe uThixo akala ngaso izilingo abese iyekela eseyikalile esebona ukuthi lengane yami isilingo enginika sona noma engivuma kuba siyehlele inakho ngokusizwa yimi uba uyithwale ngisibone siyisisinde siyifanele. Ngakho ke isilingo sakho nesilingo sami sikaliwe, ngalokho asingakhali asingaphela amandla ngoba lowo siqalileyo unokusinika amandla kuba sithwale ukuhlupheka kwethu kuze kudlule isiphepho nokulingwa kwethu kudlule. Ngifuna ukuthi icebo losindiswa kaNkulunkulu elami somhlaba kasekelwa lisakhona mhlawumbe sekhaliphile lisasebenza liyawenza umsebenzi uze besegcineni. Uyazi ngiba nesithombe engqondweni yami, ngibona ibandla lokugcina lensali livuka emaqandeni, ngibona isifundisi nemndeni yaso, ngibona amalunga, ngibona abantu abadala abancane bephaphama kweyikamoya bethi sifuna ukuvangela ngamandla amasha, sifuna ukuvangela singenamuntu esigqugquzela ngemuva kodwa ngoba siyamthanda sikhola nguye so isukumela ngokwethu sishisakele nentshisekelo ibe ngaphakathi kwethu siyovangela abantu ukuze siqede umsebenzi sibekele wona. uMichael abese sisukuma sesihlushelwa kushumayela kwethu okube kunamandla namhlanje ungakaze abonakale ngesikhathi esiphila kusona. iCovid-19 le esiphila nayo isizumile mhlambe abanye bethu, kodwa ngibona sengathi ubizo lokuthi masiphaphame ngoba umlayezo ewulethayo emhlabeni muningana kodwa nakhe ngikubambayo ithi kukhona into ezayo ezobamba ngqi umhlaba kusasa. Kunini akekho waziyo kodwa ikhona lento ezofika ubambe umhlaba. Leyo nto leyo singayibiza igama sithi umthetho wesonto kazwelonke. Singathi labo sikisi abathathu bazophakama nomnikazi wabo engimusho njengamanje. Mase kunjalo ithi iBhayibheli yami sizomdinga uMichael ngoba kwabe sekushubile sekubukhulu kakhulu kodwa sinikwa ipractice njengamanje yokuthi ebukhunini obukhona masihlale kuNkulunkulu nahlale kithi nesibambane noThixo simbambe ngqi uJehova, simbambe umgudu naye sibambe uNkulunkulu asiqinisa sifundise ukukholwa nokukhuleka nokufunda izwi lakhe nokumthatha ethembisweni zakhe. Hlobo zami, ngibona ibandla likaNkulunkulu lihlanya ngokugijimisa isigijimi seyingelo seyintathu. Lokho enginakho engqondweni, ngibona ibandla luqeda umsebenzi. Ngibona uJesu ebuya ngokwesibili athi ngabonga ingane zami senisebenzile. Asinandaba nokho konke okuzoqhamuka ngoba uNkulunkulu ukhona. Thina namhlanje sikufunayo umbuso kaThixo kuqala nolunga kaNkulunkulu, konke okunye sekungengezwa nje egcineni. Uyazi amavesi sengikhulume ngawo la uverse 1, 2 and 3 lapha na kusahluko sika Daniel. Ake ngibuke ivesi lesithathu one more time before ngibheke evesini lesine. Ivesi lesithathu lika Daniel likhuluma kanje sahluko 12. Lithi abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Yasho umthandekayo, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asilekelele sonke sibe nokuqonda ukuthi isikhuthazo sokuvangela ukuthi ekugcineni kunomqhele esibekelwe wona. Isikhuthazo sokuvangela ukuthi ekugcineni
uNkulunkulu sibuyisa injabulo kuye ngoba uNkulunkulu ojabhile uma ebona ubuhlungu bokuhlukumezeka kwabesifazane ngabesilisa bebadlwengula bebabulala ukuhlukumezeka kweingane ezitradini engenababazali ezinye zihlukumezeka emakhempini okuthiwa ngama-refugees camp yonke inhlupheko ekhona iyamkhathaza uNkulunkulu kodwa mashumayela izwi lakhe amaqiniso akhe aye kubantu uNkulunkulu ongalibele isithembiso sakhe kodwa ubekezela ukuba kungabhubhi namunye kodwa batshole ukuthi abantu baziqiniso uthi uNkulunkulu wona nami asihambe soshumayela ukuze bonke abantu bathole ukusindiswa uma umuntu ephenduka uJehova uyagcwala injabulo enhlizweni yakhe ngakho ngihamba ushumayela ehlobo sami wenza umusa wakhe bese ukhanya njengesibhakabhaka ekugcineni ngoba wenze kahle angibheke kuverse 4 uthi kuverse 4 lapha ithi iBhayibheli yami Daniel vala-ke le ncwadi kube sekugcineni bese iyavulwa ulwazi bese luyanda lube liningi bacabanga abanye ukuthi ukwanda kolwazi lokho sekukhona le technology njengoba sibona ama TV sibona imoto ama cellphone nako konke okukhona kwempucuko cha ukwanda kolwazi ukuvulwa kwezwi kaNkuluNkulu ukugijima kwezandla zabantu bephenya izwi kaNkuluNkulu beqonda isiprofethi kaKristu kaDayini ngesisambulo lokho uNkulunkulu ashoyo ukuthi ulwazi liyobaningi egcineni ngakho nginombono ukuthi isiphetho somhlaba siyoba sihle noqala kwawo ngesikhathi uwa lamazwi kaDaniel anginikeza ukuthi iprofetho ezimbili ngesikhathi sakhe zabe isavalekile esokuqala ilesi esuk12 verse 7 sezinsuku eziyinkulungwane eyodwa namakhulu amabili namashumi ayisithupha esesibili esika 8 sahluko uverse 14 and verse 26 lese inkulungwane engamakhulu amabili namashumi amathathu lezi beyisavalekile ngesikhathi eprofeta uDaniel kodwa ngokuhamba kweminyaka zavuleka sesiyazazi namhlanje sesifundile ngazo kodwa sihambeni phela siyena kwabanye sibenze bazi ukuze umbuso kaNkuluNkulu ufinyelela kubantu abaningi ukufunda kahle iBhayibheli ikhona okumsebenzi wesifundisi nokufundisa kahle iBhayibheli umsebenzi wesifundisi phakathi kwebandla nasemphakathini esiwakheleyo ukuze kwande ulwazi oluyilo kuphume izinkolelo eziyize ezigcwele kulomhlaba wethu namhlanje ukuphela kwesikhathi kuphezulu kwethu asisebenzeni ngaphambi kokuba kuzovaleleka ukusebenza kwethu sengathi uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba engaba nathi bathandekayo asibusise konke lokhu malwanda ulwazi nathi masikhule ekumazini nasekumthandeni asikhule kwazini iprofetho nokuyishumayela ngendlela efanele nokuyifundisa abantu ngendlela efanele uNkulunkulu owusolwazi waphakade osinika ulwazi oludingekile kwesikhathini samanje abalahlekile babuye ngenxa yokuqonda okuyikhona khona umhlaba wethu namhlanje sidinga ukuba siwahlulele kodwa sikuba siuhambele sowushumayela ngezwi eliphilile ukuze nawe ungalahleki kodwa mase kuvuka umbuso wobumnyama usisilwise egcineni abesengelela uMichael asikhulule hlobo sami ngithi lapho khona ekhaya ungesabi njengebandla lokugcina asisodwa ukhona uNkulunkulu ngifuna ukugcina ngamazwi ukuthi egcineni wena uneqhaza okufanele ulibambile libone ulikhumbule ulazi uliqaphele ulibambe nami futhi ngokufanayo sibekwe endaweni ezihlukeneyo kuba lapho sikhona sikhanye amazama okugcina athi ngicela simthande uJesu ngalendlela eqinisileyo ake sibe ngabantu abazelwe kabusha ukhulumile omunye wababhali ogama lakhe linguGeorge Knight wathi sinamakholwa wanikeza igama lokuthi ama-water Christians abazalwane kuphela babhabhadisiweyo kodwa abangaphendukile uthi asedluleni ekubeni amakholwa ombhabhathizo namanzi kodwa sibe ngamakholwa azelwe ngokusha ngithi lapho ukhona iqikelela ungangabazi ukuthi
uzelwe ngokusha. Uma ungabaza phakama uze enkosini masishane uzalwe kabusha. uThixo akubusise masithandazi. Ngiyakubonga Nkosi ngaleli thuba lanamhlanje. Mthandazo wami uthi sibusise Nkosi South Africa yonke. Yilwa ke Nkosi izimpi zethu eyithithi umqondo wethu ezilahla Nkosi ithemba phakathi kwethu. Sicela ukukhonza baba welungileyo phakathi kwamalingo. Sikukhonze uNkulunkulu noma kusabisa ukuphila ngalesi sikhathi. Sicela Nkosi ukuhlala ngakuwe. Inguquko Nkosi akhuluma ngayo uChrist kuJohn sahluko sesithathu kuNebukadneza kuNicodemus. Mayibe khona leyo nguquko namhlanje. Masizalwe kabusha ngamanzi nangomoya. Ukuze amandla ezulu ahlale kuthina. Masishumayela, sishumele ngesimaziyo nesimbonile ngokukholwa. Sifakaze ngamandla akhe usindiswa abantu. Busa ke ibandla lakho Nkosi lensali nomphakathi wonke eSouth Africa. Qiniseka Nkosi abantwana bakho ulaphe izwe lethu iphele COVID-19 ngoJesu ngiyakhuleka kuze kuphakade. Amen.